We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngithandana nomuntu owathatha umphefumulo kamfowethu omdala. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Benginomfowethu omdala engakhula kuthiwa washona ngokuminza emfuleni. Kodwa angichazelwanga kahle ukuthi kuze aminze emfuleni kwakwenze njani. Bekunomuzi-ke khona endaweni esasingangenelani nawo sidalo. Uma ngibuza ukuthi yini indaba singangenelani nalowo muzi, akekho obephuma nempendulo. Bekuvele kuthiwe kuloya muzi bawosathane kabi. Ekhaya bekunamatekisi kanti futhi nakulo muzi ngokunjalo. Ngakhula-ke ngaqeda isikole ngase ngiyofundela Ongoye. Ila engahlangana khona nalomfana, wathi uhlala khona la eZululand. Akafundi kodwa yena unamabhizinisi mayesho. Umfana lo wathi uma ezibika wangitshela isibongo sakhe. Sasifana nalesi sakulomuzi owangasekhaya esingazwani nawo. Kodwa phela baningi abantu abanezibongo ezifanayo. Ngalokho angeke ngizonde wonke umuntu obiza leso sibongo. Umfana-ke lo ngicabanga ukuthi yena ubeze ngokuziphindiselela kumina. Ngoba mina ngazisho kuyena ukuthi ngingowakuphi futhi ngihlala kuphi. Kodwa yena waziveza njengomuntu ohlala la eZululand futhi akaze asho nokuthi uyazi ekhaya noma ngasekhaya. Sathandana-ke nomfana konke kuhamba kahle engibonisa uthando ngendlela eyisimanga. Nguyena-ke owathatha ubuntombi bami. Into angicela yona nje ukuthi ngithole izinto zokuzivikela ngoba akakayidingi ingane. Nangempela-ke ngaqala ukujova. Yabona lo mfana bekungathi ungisebenzisela umuthi straight ngoba bengingezwa mshini ngaye. Konke abekusho bengikwenza futhi ngikulalela. Ukuthi kwenzeka kanjani-ke ukuthi ngizigcine isikhathi esingaka bese nje ubuntombi bami ngibunikeze umuntu singakaqedi ngisho nezinyanga eziyisithupha sithandana, nami angazi. Lo mfana ubengenzela yonke into, engithengela nezimpahla ezibizayo nezipho. Imali ebengiyinikwa ekhaya bengiyibeka kwesinye isikhathi ngisize noRumza ngoba ubebuya ekhaya elingamile kahle. Kwathi ngelinye ilanga ngagula ngahlanza ngapha nginesiyezi. Ngambikela-ke umuntu wami, wangiphuthumisa kudokotela bafike banginika imithi, bangenza ne-pregnancy test, yabuya ithi anginalutho. Kwandlula cishe isonto ngase ngibona ukuthi angiphuze umuthi wokuklina inyongo ngoba angibi ngcono ukucanuzela. Ngaya kanye-ke etoilet ngathi sengibuya ngashayeka phansi ngawa. Shuthi uRumza wabiza i-ambulance ngoba ngaphaphama esibhedlela. Udokotela waqhamuka esethi congratulations, you are 3 months pregnant. Kwaduma ikhanda ngoba phela mina ekhaya kwaziwa ukuthi ngiyafunda. Futhi nalomfana nje yena wathi akayifuni ingane. Kwenzeke kanjani ngoba ngiyapreventa? Ngabuza kudokotela ukuthi ngingakwazi ukusikhipha yini. Wathi nje angeke ngisakwazi isikhathi sesihambe kakhulu. Washo-ke ukuthi nginenkinga yegazi yingakho ngiqulekile. Ngalokho kuzomele ngihlale ngizofakelwa igazi. Ngathi kuRumza akangiphe ifoni yami ngifonele le ndoda ngimazise mhlambe izoqhamuka nezimpendulo. Nangempela-ke ngathi ngimcela ukuthi akafike esibhedlela wafika ngokushesha. Ngamtshela-ke ukuthi eyindoda sekubhedile.
Ngambona eshintsha ebusweni ukuthi izobhimba-ke ikhwaya lana. Wathi nje ngicela usikhiphe, nginezinto eziningi kabi ngakutshela ukuthi angicela ingane mina. Impilo yami nje ibhizi kabi okwamanje. Ngathi mangichaza ukuthi udokotela uthe angeke yenzeke ngoba isikhathi sesihambile. Washintsha umuntu wathi nje sisi kumele ibe khona iplan. Ngabona nami ukuthi akudlalwa la, sengibizwa ngosisi manje. Ngathi kulungile-ke mfethu, awuze nayo-ke iplan. Wabuza ukuthi bangikhipha nini lana. Ngasho ukuthi bathe ngizolala ubusuku obubodwa. Wathi ngimtshele mabengikhipha uzoza ezongilanda. Ngambona nje ukuthi akahleki, lento iyamnyanyisa. Nangempela-ke ngakusasa wafika wazongilanda. Wathi ucela sindlule kwenye indawo nje. Sahamba-ke saya khona kule ndawo yakhe ethusayo. Sathi singena nje indlela abamamukela ngayo, ngabona ukuthi imambane ike yafika lana. Indawo yakhona yilezi ngoja zodokotela abahushulayo. Singene-ke udokotela Ndini loyo athi ucela ngiqale angenze iscan, ufuna ukubona ukuthi u3 months ngempela yini, ukuze angenikeze amaphilisi a-right. Ukukhuluma nje iqiniso nami bengingenandaba ngoba phela angeke ngikhulise ingane ngedwa. Okwesibili ngiyafunda, ekhaya bazothini. Angifake-ke lo doctor kuscan sakhe, ukhona njalo umfana uyabuza futhi ukuthi yini le. Asho-ke udoctor ukuthi inhliziyo yengane iyashaya. Ebese enginika-ke amaphilisi, athi uma ngifika endlini elinye ngilishutheke enkomeni, amanye ngiwafake phansi kolimi azincibikelele wona. Siqede-ke sihamba nje la ndleleni akekho okhulumisa omunye. Afike-ke angishiye eRes, bese ngimtshela-ke umfana ukuthi ngizokwenza ebusuku eselele uRumza. Kuthe nje emva kwa3 hours ehambile, ngamuzwa esefona ethi ucela ngiphume ungaphandle. Ngaphuma-ke umbuzo wakhe okuqala waba ukuthi usuwasebenzisile yini lawa amaphilisi. Ngathi cha, ngilinde kuhlwe. Athi ngicela ungabe usawaphuza mama, ngiyakucela. Ngimbuke ngivele ngikhale, sekubuya nokuthi kahle kahle ngicishe ngenza isono. Avele angibambe angisondeze eduze. Akekho owakhuluma, kwathuleka nje isikhashana. Wathi mama, ngiyakuthanda, kunento ekumele ngikutshele yona. Ngihlahle amehlo, ethi sithandwa sami, ayikho lula kodwa ngoba sesila kumele uyazile. Okokuqala nje anginayo ingane mina. Ngiyavuma ngalenza iphutha ngaphambilini, ngakhiphisa umuntu ebengithandana naye isisu. Kodwa ngithe sengibona ukuthi uNkulunkulu ungipha elinye ithuba lokuba ubaba futhi. Ngabona ukuthi angeke ngivume lingilahlekele kanjalo ngenxa yepast yami. Wena uyipresent yami mfethu. Ngenkathi ngifika kuwena bengazi ukuthi ungubani. Nawe futhi uma ungabuyisa ingqondo ungazi ukuthi ngingubani. Uxole mama, angiqondile ukuzovusa amanxeba, kodwa le kumele sindlulile kuyona ngoba manje sekunje ukuze siye phambili. Ngavela ngadideka ngangazi ukuthi ukhuluma ngani. Waqhubeka wathi, mina ukufika kuwena bengingazile ngothando, kodwa isizotha sakho nemfudumalo yenhliziyo yakho ngifike ngathola ikhaya. Mama, mina ngazi umfowenu. USibanibani bekuwumngani wami omkhulu. Ilanga ashona ngalo wayebhukuda nami esizibeni. Sasidlala umagwilizisana nabanye abafowethu.
Ngathi ngimugulizisa kanti kukhona itshe ngaphansi. Ngamphusha kabi washayeka waqhuma ubuchopho ngamakhala. Ngathi ngizwa lokho ngavele ngahayiza kakhulu ngathi Thixo wami ungenzani? Ngapha naye uyakhala. Waqhubeka-ke wathi, "Sithandwa sami, ngathuka kakhulu ngalelo langa nobungane bungibambile. Sasuka-ke nabangani bami sabaleka samushiya kanjalo esethule. Mama bengimncane uvalo belungilawula. Bafike basho-ke abangani bami emakubo ukuthi sekwenzekeni, yavela kanjalo-ke indaba. Angizange ngiphike futhi ngangilindele noma isiphi isijeziso. Kwavele kwaba usizi nje kule moto. Yazi ngathula kuphuma izinyembezi nje kuphela." Waqhubeka wathi, "Okubuhlungu-ke ubaba wakho wavele wadubula ubaba erenki phambi kwabantu ngephutha lami. Ukube wasikhiphela kumina isibhongo ngoba ubaba wayengekho emfuleni akangithumanga. Ngalokho-ke ukufika kwami kuwena benginayo leyo nzondo. Kwasho ukuthi inhliziyo yakho imnene mama. Ngiyaxolisa kakhulu ngicela sivuse umuzi wakithi. Ungizalele abantwana abaningi sithandwa sami." Kwavele kwaduma ikhanda ngoba yaze yanzima lento engiyitshelwa ilo muntu. Kwaze kwalikhuni, kona ekhaya ngizothini mina Nkosi yami? Yimi loyo-ke sengikhuluma ngenhliziyo. Ngimcele-ke ukuthi angidedele ngiyokwetshisa yonke lento nebala-ke wahamba. Angizange ngilale kulobo busuku, ngaphenduka kwaze kwasa emnyango. Ngicabanga ukuthi ngizoyenza njani-ke le nkiyankiya. Ngiyavuma vele lo muntu wabulala ubhuti wami, kodwa kwakuyiphutha. Ngapha sengiyamthanda lo muntu, phezu kwakho konke sekuzoba nengane manje. Uma ngiyikhipha le ngane, uNkulunkulu angishaye ngingaphindi ngithole enye ingane-ke. Ngabona ukuthi angiyeke ezakudala manje, vele ushilo umfana ukuthi ngiyipresent yakhe. Ngathatha-ke isinqumo sokuthi angeke ngigoduke ngiye ekhaya ngizohlala eRes ngize ngitete. Ekhaya sebazobona ngengane noma ngingazi-ke ukuthi ngizoyichaza kanjani leyo ukuthi ubaba wengane nguyena lowagwilizisa umfowethu. Ngazihlalela-ke eRes. Wathi umfana angisuke eRes ngizohlala naye kwiflat lakhe khona ezonginakekela kahle. Angingabazanga-ke bandla. Nangempela-ke umfana wangiphathisa okwendlovukazi. Makumele ngiye ekhaya bengisho ama-excuses phezu kwamanye. Kanti kuzothi ngenye iweekend ekhaya befike eRes bezongibheka. Bafica uRumza, wabatshela-ke ukuthi eyesi-3 lenyanga ngahamba. uRumza-ke wabathatha wababeka la engihlala khona. Ngabona ngesecurity lizongitshela ukuthi kunabantu abangifunayo esangweni, futhi bathi abahambi bengakangiboni. Engqondweni yami kwangifikela ukuthi abantu basekhaya-ke laba. Ngabona ukuthi ayisekho into engingayenza manje, angiphume ngiyobhekana nabo. Ngithe nje ngivela ngiqhuba isisu, wahayiza umama wathi ngike ngayisola-ke lena. Ngathi mangithi abangene banqaba, babuza ukuthi ubani ubaba wengane lo onesibindi kangaka ongezi ngisho nokuzoziceba. Ngavele ngabona kuyilona-ke ithuba lokuthi ngibatshele. Ngasho nje ukuthi umfana wakasibanibani lo owagwilizisa umfowethu. Umama wathi mntanami ungiphoxile, ungaphinde ubeke umcondo wakho kwami. Ulala nababulali bomfowenu nobaba wakho, abesephelile yini amadoda emhlabeni? Ubaba wakho uyaphenduka emathuneni.
Basuka-ke abantu basekhaya bangishiya khona lapho ngikhala. Ubaba waboshwa ngokudubula ubaba kalomfana kodwa akahlalanga ngisho unyaka ejele wagula washona. Yingakho-ke kunenzondo engaka phakathi kwemindeni yethu. Umfana-ke lo mudala kunami ngo-10 years. Umndeni wami selokhu ngawugcina ngalelo langa. Inyanga yami yesi-9 lena sengingateta noma inini. Umfana uyafuna ukwenza izinto ngokusemthethweni, inkinga ngiyasaba ekhaya. Angazi ngizobabhekelwa ubani, ngisho nalaba engilamana nabo bangiblokha kudala ko-WhatsApp. Ngaze ngasenkingeni impiloni le engiyiphilayo ngaphandle komndeni wami. Mshado muni engingawushada ngaphandle komndeni wami. Ngicela ningisize emphakathi wala ekhaya, kwenziwa njani makunjena? We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.